Geza Nkosi mina ngedwa ngiyayikhetha inkosi enkulu yamaNazaretha. Hey wangihlukumeza lensizwe engasabonakali. Bengisalalela isuke yasuka ubaba usuka la. Ngangazizwa nami ngibaleka kubantu abangalizizwi likaShembe. Manje inhliziyo yami ayikho kahle. Abanye mhlambe bethu basebenza ngayo leyo ndlela. Kufanele kuyaphoqa ukuthi ube khona, kodwa uma sekukhuluma indaba kaShembe kuyavela ukuthi siyabaleka lapho la singalaleli khona izwi lomnikazi wezinto. Ngiyalizwa
noma umnandi bengithanda nami ukuba kuJuly. Abaningi abathandiwe uNkulunkulu, abaningi abahanjelwe ihashe elimpunga, mhlambe kabekho phakathi kwethu. Angazi noma kube inhlanhla noma kube ibhadi lokuthi singabi bikho kuJuly ngaleli sabatha, ngoba amaNazaretha umhlaba wonke namhlanje akhuluma indaba kaJuly, akhuluma indaba yokulinda, ayayihlukanisa nobaba ekukhulunywa ngabo la. Umuntu unikwa iqembu lakhe alithandayo, kunobaba kulesihlabelelo ekuthiwa abavumi, kunomama akukhulunywa ngabo kulesihlabelelo ukuthi kabavumi, kunabafowethu esihleli nabo ukuthi nabo bayanqaba, kunodadewethu esihleli nabo abangavumi ukuthi sikulandele uNkulunkulu omkhulu wasekuphakamile. Ziningi indlela abasivimba ngazo. Ithema isithinta lenhla isuthi ngezwe ngifikelwa izinyembezi ngoba kulesikhathi inhliziyo yami ibigxilile kulesihlabelelo ngeindlela zami, noma mhlambe namaqembu noma nabantu esiphila nabo obabonayo ukuthi inkosi kabavumi ngize kuwe. Abanye bayathanda ukuthi ngabe kasiseke emhlabeni, abanye mabesibona siphila balimala, bafisa ukuthi kodwa akufi ngani lokho, kuhlaleleni. Ayikho into oyenzile komunye umuntu, uzama ngayo indlela ukuthi nomnyathela ucophelele eduze kwakho ukuthi angathinteki. Kodwa yena uthi uphilelani, ukhuluma ngexoxo elaqoqa konke lingaxoxa, laselijikijele enkanyezini ekhanyayo, ekhanyisela umhlaba. Mayibuza ukuthi kahle kahle kwenze njani ukuthi wena ukhazimulelani, uyakufela ukuthi uyakhazimula, uyakufela ukulunga. Nkosi yamakhosi sikulo July engathi uJehova bengasiphi inhliziyo eyingavumi ukuhlubuka neyingavumi ukuhluthuka, esithi masilindile Nkosi njengoba sizama ukulindela umhlangano wakho engcwele ukuthi mawusibabusisa bakho abengcwele noma inyama ingekho phambi kwakho, kodwa inhliziyo zethu yazishanda ukuthi iphambi kwakho nyazi lwezulu, ukuthi mawusibabusisa Nkosi nathi usibusise. Mhlambe bakhona abafana nami abahlala inhliziyo zintekenteke, kwesinye isikhathi ukhathazwa indaba yomuntu engakufuni, kodwa umbone ukuthi lo muntu lona okhuluma kanjena ngoshembe, lo muntu lona olwa kangaka nendaba yasezulwini, uqondene nokuthi kwenzeke kanjani. Yazi ey'nsukwini noma ngenyanga edlule noma ey'nyangeni ezimbalwa ezidlule, kugula umfana wasekhaya washayeka phansi nje, iy'nyawo zangabe isavuma, kwathiwa kubuhlungu emathangeni. Abawona-ke amaNazaretha, umndeni-ke nani nakini kunjalo, abakholwa bonke base beyasuka bahamba, kwathiwa hayi wayesu esibhedlela, kwathiwa khona lokho kwasesibhedlela ke kube nzima ukuthi hambani kushembe ngespeed abenze ngendlela abakuzothiwa sengiyabafunza. Bahamba bezwa into manje, into engikhathazayo kuphuma amagama ethu lapho phakathi, kuthiwa hawu uzele enye into, kuthiwa hawu kunodokotela kini. Eyimtshela Thandaze bayamzama nangeyimoto, abasafuna phile. Imtshela Thandaze uNkulunkulu yena uyathandaza, ngiyabona ukuthi umuntu othandazayo, kodwa manje kufuneka afe noma ngemoto ngoba sebekuzamile okuningi. Okungcono manje into efunakala ukuthi aginqike nemoto afe. Hawu wenzeni ubhuti? Inkinga yakhe ukuthi uthanda kakhulu ukusiza abantu. Uzofa, mtsheleni ukuthi akayeke ukusiza abantu, ehlise, ngoba uzofela khona lokuthi ubasizelane.
ngithi ngiyila ethempelini maNazaretha ngikhuluma ngosizo ngabona mhlambe mangificwa izinyembezi kwesinye isikhathi abavuma abantu siye kushembe simkhonze siyazama kodwa maNazaretha ngikhuluma lokhu ngoba kukhona abanye abanenhliziyo ezincane abangamaNazaretha ukuthi mayibanetha afuna ukuhlehlela emuva abone sengathi uma umfana wakaThusi eqhamuka mhlambe ayine kahle kube ngathi inkinga yena kanazo ahlamba ayikale ngami noma ayikale ngawe ukuthi abantu bakholwa kangaka babahle mina ngase ngihlupheka kangaka ngahlushwa ngisho abaseduze kwami kangaka sonke siyafana indlela ezulwini makuthiwa inamatshe inameva iyahlaba ihanjwa ngabambalo kubalwa wena lamatshe lawa nameva lawa yiwo bona lawa ngithi ngilapha maNazaretha esontweni mangiphuma hlangane nezinsizwa niyazazi nje ezinye ezasezulwini bethu onhlanzi kimi zithi hawu athi omunye athi dlengelela angicisha amehlo omunye asondela avula imoto angene phakathi bebezavama ukuthi hayi lungisa ngalelo ngabashonga kanjalo wagijima waphonza ngaphakathi wahlala phakathi wathi Thusi kwenze njani ngithi ingane ngenzeni yini ngifuna ngathi hayi ngikhuluma ngalokho umfowethu lo usuka yale uthi yeke ukusiza abantu ngoba uzofa kodwa sesimtshelile uShembe ukuthi awuzokufa maNazaretha ngiyeza Nkosi mina ngedwa anginaye wakhetha uNkulunkulu eindoda enganakekile wamthuma umsebenzi wokuthi akakho umkhumbi ngoba waye umuntu odelelekile mhlambe angazi isimo sakhe kodwa uyeza ukuthi ma ufunda indaba yakhe noma uyilalela indaba yakhe uyeza ukuthi lo muntu waye umuntu onganakekile noma ekhuluma kuthiwa asuke uyabheda lo lemvula ishoyo bathi mabeqalaza ukuthi indawo ayekuyo yayinentaba yayikude kakhulu nomfula futhi iphezulu mawucabanga indaba yolwandle lukude kakhulu ukuthi mangani imvula igcwalisa imhosha ngeke ifike la sikude kakhulu ayikho lento ishoyo lo muntu baba nebhadi lokuthi bangamlalela umuntu othanda uNkulunkulu kunendaba ethi uNkulunkulu akabathandi bonke abantu uNkulunkulu unabantu bakhe abathandayo unabantu bakhe abadalile okwabantu kodwa bakhona abathandwe kakhulu uNkulunkulu uma ube nebhadi umuntu oxoxa le ndaba kwakumfundisa uNdlovu ngiyakhumbula eyimatanisa nenye indaba engangayizwa ndawo thizeni
uthi akabathandwa linganisa ngabazali. Angikhulumi ngoNdlovu lo khona, uNdlovu umfundisi omdala sadlule futhi niyamazi ngoba kwakowalapha eGoli. Uthi mawumzali einganeni zakho iba khona oyithanda kakhulu kunezinye kodwa ungayitshengisi ukuthi lengane ngiyayithanda ukudlula ezinye. Ngoba ingane zakho kufanele uyithande ngokulingana. Uthi uma kwenzekile umzali wahamba wafika ingane yakhe inemvimbi ikhale bekwenze njani, uthi wenza ngayo yonke indlela ukuthi ingane ephazamisa ingane ayithanda kakhulu kube nesijezisi esitholayo, noma ngabe yona into encane ishawe kakhulu kanti ishayela ukuthi ithinta ingane ethandwa uye kakhulu. Manje uNowa wathandwa uNkulunkulu, abantu bangamlalela bagcina bafa babhubha. Ngoba ngenkathi sebebona uthando uNkulunkulu abemthande ngalo nabe bathande ngalo ngoNowa ukuthi akabangena emkhumbini, abangenanga babona sekulethe umkhumbi usuvalwe bengeke besawuvuka usuntanta ngoba kuzolimala bona. Kodwa wayengayekile ukubancenga. Ngikhuluma le ndaba ngoba ngiyayizwa inhliziyo ukuthi ifuna ukuhlubuka, ifuna ukuthi kube nomuntu ongamthandi. Kanti uNkulunkulu uthanda bonke abantu futhi abathandwa uNkulunkulu awubazi ukuthi bona baphi. Izothi inhliziyo yakhe iyajika, ijike kumuntu othandwe kakhulu uNkulunkulu. Njengoba silapha sifundiswa uthando. Amen. Okuthiwa luyinto zonke. Ngithi ngiyabonga uma bengixoxela le ndaba ukuthi hayi kodwa akekho noma bengafuni ukuyixoxa bathi hayi kodwa khona kuthiwe indaba ingabantu abafika bengabantu ababezogana phakathi kwalomuzi. Base bephatha izinto. Umndeni ke mkhulu khona ukholwa khona bangakholwa khona ongazi noma bayiclip side. Into engiyithanda nje ukuthi ababizanga igama lamuntu. Kodwa bathi nje kwafika abantu abafika ukufika kwabo phakathi kwale mizi yakini bafika ngokuzogana. Base bephathiswa izinto ezenza ukuthi babhihlize yonke into. Manje njengeNazaretha njengekholwa kufanele inhliziyo yakhe ithande kakhulu kunakuqala. Omubi uhlale kushela ngayo yonke indlela ekushelela ukuthi shiya indawo kaNkulunkulu ushone endaweni yomubi. Siyazingelwa eNazaretha. Mhlambe abanye bazingelwa kakhulu kunathi. Mhlambe abanye lento engikhuluma ngayo abayazi. Mhlambe njengoba ngiguqile ukhona ozolapheka ethi lento ekhulunywa inhliziyo utakathi usinami ngiphezulu kwayo. Ngigeja ngisadla ngishukudla ngiphathwa isisu ngiphangi ngiphalaza ngibinte enjena ngoba ngisaba ukuthi ngizothi ngisehlala nje into engathi iyagula kanti isabela impilo yayo. Awuwedwa mntaka kaNkulunkulu. Njengoba sikujula nje linda nesilinde nabo linde ngaphezulu kokulinda uNkulunkulu ngeke azakulahle. Futhi omubi ugqamisa izinto ezinhle ozenzela abantu enzela ukuthi uyeke ukusiza abantu, enzela ukuthi uyeke kuba nesihe. Bese nenkathi inhliziyo yakho uyijika ukuthi namhlanje ngithatha isinqumo sokuthi akekho umuntu engiyomsiza. Bese kuyahalaliswa esihogweni ukuthi simzuzile. Senze ngamabomu ukuthi afi endlebeni zakhe kufika indaba ekanje. Kwesinye isikhathi indaba ekhandwayo engekho. Ayenzela ukuthi ekukholweni kwakho wehle ushone phansi. Kungisiza ngani ukusiza abanye abantu uma ukuthi kuzofanele ngife ngimncane ngishiye ingane zami zingafikanga la bengithanda khona ukuthi zifikele kule yandawo ukuthi mawazi amantombazane mhlambe zihambe zikahle ziyosiza umkhwenyana impilo bemnandi phambili. Uma bekweza amafana okukhona zikuphathe ngokukholwa zifike endaweni la izokwazi ukuyimela khona wonke isifiso somzali sinjalo. Uma ungakafiki kuleyo ndawo ubona ukuthi ngisashoda kufanele ngizame ngayo yonke indlela. Uma kwenzeka ungabheki ziningi izingane engenabani esabazali kuzo
noma singeke sime sishaya isifuba ukuthi ngenza lokhu nalo, kodwa ziningi izingane esinazo uNkulunkulu ayilethile emhlabeni ngezizathu ezithile zalahlekelwa abazali bazo nabantu ezobabheka abazoyibheka. Zithi mazi kubheka zibe nethemba lokuthi inhla isuthi yakasibanibani yakasibanibani mangasondela eduze kwayo izongisiza ukuthi la ngishoda khona. Ngikwazi nami uma ngiqhamuka kubantu ngifane nabanye abantu. Usathane uyayibona into enhle ufuna ngaso sonke isikhathi abantu bekhali. Laba bazama ngayo yonke indlela ukuthi mayithola ucezo lodwa hlephule phakathi edleni nomunye umuntu ungabheki ukuthi owakini noma kuyena owakini. Ubheka ukuthi umuntu ophilayo emhlabeni umuntu kaNkulunkulu. Lokhu uNkulunkulu enze ukuthi isinkwa leso lolo cezo lihlale esandleni sakho ungayibheki wena wedwa ubheka abanye abantu, kodwa kunabantu abazizingelayo ukuthi banikelane. Ubanikelane. Guqukani asiguqukeni maNazaretha. Uma ngabe kukhona abakuzingela njengenhla isuthi yakathusi, awuzingelele ukuthi wonile, uzingelele ukuthi usizelane. Okungcono ayife ukuze bangasizakali. Balwa izinto abanye abantu izimpilo zabo bakudonse bakufake phakathi. uNkulunkulu ugalante ngawe mhlambe ngiyalinganisa ngiyasho nje nami ngibhibhidla njengengane. Thiwa akasikhokheli ngoba senhla isuthi, kodwa le ngiyayibona ukuthi njengoba ihlukumeza mina ndlela thizeni mhlambe ikhona emhlukumeza kakhulu. Ofana nami mangayiphefumula naye ngaba nalo ithemba lokuthi aya ngibambelele. Ingani namba nabanye bathi bayabambelela, nami anginawo amandla okubambelela, kodwa sonke siwacela uNkulunkulu. Bafaka abantu bebulawa ukuthi abamthandanga umuntu othandwe uNkulunkulu uNoah. Kungenzeka nawe mawuzoqala ube nemizwa enhlizweni yakho nasengqondweni yakho ukuthi usibanibani angimfuni. Zonda bese uzonda lo muntu othandwa unyazi kakhulu bese ulahlekelwa yikho konke onakho. Mhlambe lo muntu oliswela yena umuntu olethwe unyazi ukuthi akwenza indlela yakhe ukuthi isikhale kakhulu ingane yami. Mhlambe inkinga zayo ukude kakhulu ukuthi ingasizakala, okungcona iye kuwe. Ebese ulalela izithunywa zomubi zokuthi yeke ukusiza omunye umuntu. Ukhuluma ngami nazathi ngiyayikhokhela. Mhlambe uNkulunkulu ukhuluma ngami, mhlambe inhla isithi yakandlovu ilovise ngababa noma wathi ayeke kwelinye ithempeli ukuze nawe lento engiyizwayo engikhalisayo uyizwe. Ebese kuthi sinqumo obususithathile sokuthi namhlanje udedela yonke into ufuna ukuba uwe nje. Ushintshe namhlanje. Uthe ubaba Malinga mehla lapha phansi kwathiwa awusabi nokuhamba wedwa. Ezinye zezinto ezenza ngibe novalo lokuthi kwesinye isikhathi manje uyazizwa ukuthi ngathi ngiyasaba la ngikhona, ngathi ngahola inyawo, kodwa futhi bese ngiyakhumbula ukuthi ukuhola inyawo la ngikhona kubeka oshembe unesizathu. Amen. Endleleni ezulwini kunamatshe kunameva. AmaNazaretha ayizwa kangcono le ndaba ngoba ayakwazi ukulala entabeni asheleleka la endaweni etshekile ashilike, ulale phezulu kwemvula ikunethe kuze kufudumala into emanzi kube yithi mawuthi ukuhlehla uzuthintwe okufanele ukuthi uhlale kulamanzi asezajwayela umzimba. Ungasuka endaweni oyibeke uNkulunkulu yokezulwini ayimnandi kodwa ekugcineni nomvuzo. Amen. Mhlambe kwesinye isikhathi makufanele ufele iqiniso noma ufele umsebenzi washo noma ufele umsebenzi omuhle kuthi ufile kodwa ufele emsebenzini omuhle, ufele enkanini yokuya phambili. Hayi yokuchezuka endleleni kaNkulunkulu ushone phansi. Sishunyezwa ngothando zonke izinto ukuthi bani nothando liyabekezela, luyinto zonke, alinamona, aluyikhukhumezi, kubalwa kuze kuyofika kude. Hawu maNazaretha ngiyaxolisa uma kuukuthi indaba yami ngithe mangikhuluma kini yangena kabi. Bengithi khona le ndaba yathi ngesilungu bethi we share. Mhlambe kwesinye isikhathi uma ngabe sabelana ngikuvezela ukuthi ngilimele la, mhlambe wena ulimele kancane buka ke mina kunqamuka umlenze. Lokho okukhalisayo kahle kahle akuyilutho. Awu abafowethu
isikhathi esiningi omubi meza kuwe akasebenzisa umuntu ongekho eduze kwakho, usebenzisa yena lo umethemba kakhulu, usebenzisa lo oncike kuyothi noma usosizini ukhalele kuye, ashintshe inhliziyo yakhe kube uye ozokucindezela ukuthi ushone phansi. Nkosi, mangingalizwa izwi lomubi, ngizwe izwi lakho. Uma singaba nesiqubulo mhlambe sinjalo sokuthi asibhekene onyazini, wonke umuntu uyanyakaza noba umethemba kufezeka amazwi abekhulunywa inkosi uThixo. Yathi ngenye imini yathi abefundisi bakaBhombela bathi mabekhuluma bethi lapha kunonogwaja kunoxama. Ethi kukhuluma abafundisi bakaBhombela bakhuluma kanjalo. Bathi kunoxama babehlezi lapha bedla amakhiwane phansi kwemithi emfuleni zase iqhamukile lezo imalasi. Athi mayiqhamuka kushaya isibhudubudu kwawalalisa amadlebe kunogwaja kwakho. Uyakwazi kwathi kwashona, hayi le nkulu kakhulu yathi ngiyavela ngena nje yathi yahlehlanya kwaqhumbula yayithulela. Kwaqweba nje sizipha inanendlela yokungena ukuthi kungabi namagagasane nje qhumbu, ungaboni ukuthi khona into engene khona. Kwahamba isikhathi maNazaretha zaphinda zahlangana abangani bakho, hawu nangu menzi. Wasinda kanjani? Hayi ngavele ngongena la isezibeni, hawu isiziba lezi sikaMamindlela athi nje qhumbu. Manje insile engaka pho, hayi angeneli mina ukuthi ngiyakogeza emanzini, ngingenela ukuthi nje ngiyacasha. Kungenzeka ukuthi ube mshungu nami, kanti nomshungu nami nje angisonti, anginamuzwa wale nkonzo. Noma bethu kushemba akukho kungithintayo, noma sebenzani ziyaphuma intombi lapha kuhle zifake ibhekeni, zifake iphinki, zifake intsephe, kuhle kuyahalaliswa kumnandi, angizwa lutho ngoba mina angizile ukuzosonta, ngizocasha. Futhi mhlambe yibo laba bazokukhuthaza ukuthi kukusiza abantu wena, ngoba vele ma usiza omunye umuntu angangcono ukuba usize mina. Manje umuntu engaveli ukuthi kusiza mina okungcono ukuthi ube nomuntu ongazubulala umuntu, kanti mhlambe nawe bengingakusiza ukuthi angazi ukuthi uxakeke ngaleyo ndlela, ukuthi mhlambe ma okukhona ngibone laphana noma lona ufikile wathi ngabona ukuthi lokho enginakha ngokuncozula esihlephulelane. Uma kuyisitick sweet ngumunce nawo umunce, sonke sizozuba umnandi. Kanti ngikweqa nje ngicabanga ukuthi right, kanti ngoba ukhuluma ukho right, awukhulumi ngani pho? Sengazi ufuna ukuthi kulimala abantu abaningi kangaka ngokuthi nje usaba ukusho, kodwa manje ufuna abanye abantu mhlawumbe sicashe nabo makukuthi nami ngicashile, ngoba ngenzeka ukuthi ngikhuluma kanje mhlawumbe ucashile oqala yimi, ngeke ningazi nensila futhi anami ehlobo uyibona ukuthi nginayo. No clean kakhulu, mhlawumbe uclean ngaphandle isikhumba nempahla ayigqokile ngaphakathi konakele. maNazaretha, ngiyaxolisa ukuniphazamisa kudlula, ngiyezwa inkonzo umuntu obetha ngikhuluma usehambile. Inkosi ayibusise senikuzwile, ningixolele la ngiphazame khona, ngingumntwana omncane nami ngifana nani ngisadinga ukweluswa. Amen. Amen. Nkosi Thixo unamandla wonke,
izizwe